Ngane zakwethu ake nginibelele phela futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili e-Radio Inkeze. Lami igama ngumfeza Ntuthu Ngakhumalo ilasibona wakumede. Ngala kwethu mhlawumbe ukuthi usemusha kuleli khasi zaphinde ngicela nje ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukukhomenta no-like no-share okuyikhona okukhulu kunakho konke. Ngane zakwethu udaba esiliphethe udaba olithinta intokazi owelile umntakamchunu, udaba olithinta igcoka melisha. Kusokhumbuleke kwengane zakwethu ukuthi kuke kwaba namahebezi ukuthi igcoka melisha imoto ubhova lunika laphana inkunzi malanga umshovo-ke laphana-ke, kodwa kuthuka abaningi bangabe ugcoka melisha ese-live versus izimoto zakhe ekhaya nobhovo futhi wabonakala. Kodwa-ke ingane zakwethu-ke uwelile akabanga asagabaza ukubuza imibuzo ukuthi-ke kungani ubhova uphinde ubonakale ekubeni kwaziwa ukuthi wawunika laphana insizwa umshovo. Kodwa ngingande kakhulu nayi clip kawelile esiphuzela nje kabanzi mayelana nalolu daba. Uyabona le moto kaMr 3000 iyavela lapha le video ayishayile eshutha zonke iy'moto zakhe laphana. Hey, kodwa ungaphiwa umanqela imoto, wawungaphiwa umanqela imoto noma uyilandile kumshofu engakwathi umanqelwe ugilima amanqele watrenda kuthiwa uvele wapha umshofu imoto. Nayi imoto lapho ubhovu uyavela lapha ekhonini esinyameni uyavela ubhovu, uyayibona ividiyo sokuthi uyishe ebusuku, uyabona ukuthi akalali istress sika 3000 udame evuka nje idame eshaya ividiyo awuntambende kalayini kodwa benzani yena mayi kaxele manje akakuthiwa kasalale ngisho ubuthongo noma umshovo le moto umphucile kwenzakaleni ngale moto ngoba nayi phela ohlwini ikhona lapho ohlwini futhi uyayibona nale video ukuthi ividiyo yamanje le ngoba nayi leyo khosi ivele ekuqaleni bese ekugcineni kuyovela wakuthiwa ipha umshofu shuthi usevele wayilanda le moto iyamhla lento ka 3000 athe senza ubhonya phansi isigwisa segoli sikamtshengiseni kunjani manje mayi umuntu lengane iyashela futhi uyawapha Senkezweni